Kuvuke usinga kwabaningi ngesikhathi ivideo yebandla le-Apostolic Faith Mission umzimvubu region yeThomoyi isabalala igcwala enkundleni zokuxhumana. Mlindo's Tech News Updates. Izindaba zomlindos TV esawubona mbukeli ekhaya ezaba phambili namhlanje ezithi kuvuke usinga kwabaningi ngesikhathi kusabalala ivideo yebandla le-Apostolic Faith Mission umzimvubu region yeThomoyi. Le region bekade inenkonzo ye-Sisters Conference 2026 kule weekend esiphuma kuyona. Kusabalaleke ivideo ya le region la khona bekuhlatshelelwa ingoma ethufanelwe ubukhosi yena owanqoba wasifela thina. Ihistory ke ithi ke lo mdanso weThomoyi umdanso waleli bandla owawushawa ukukhonza kanjalo noma kuzothandazelwa abagulayo. So ke ihistory iyabeka ukuthi lo mdanso umdanso okwakukhonzwa ngawo endulo kubo ke noma ke kuwo ke abadala baleli bandla. So ke kubona le video isabalala enkundleni zokuxhumana la khona bekade ku rejoicewa in the presence of God, kuhlatshelelwa ngendlela emangalisayo okwenze abaningi bathi njo kule video ukuba le ngoma ihlatshelelwe iyaziwa kodwa ihlatshelelwe ngendlela ebekade kungalindelekile ukuthi ingahlatshelelwa ngayo. Mlindos TV sisazama ke ukuxhumana naye ke umphathi laphana wemzimvubu region ukuxoxa naye kabanzi mayelana nale conference ke. Inkosi ke ibe nani ke size futhi sibonane ngokuzayo. Singakhohlwa ke like, subscribe and comment on our channel.